Sanibonani bazalwane, kuyintokozo enkulu ukuba nani namhlanje kule nkonzo. Siyathemba ukuthi izoba isibusiso ngendlela emangalisayo. Asingene endumisweni. Amen.
Uhlala kuwe kumnandi okuphakama. Zisuliwe zonke zisuliwe zonke Sanibonani, sinesonto elimangalisayo phambi kwethu namhlanje. Nakhu odinga ukukwazi. Sanibonani bazalwane, ngiyathemba ukuthi sonke siyazi ukuthi sathatha isinqumo njengobuholi ukuthi singaqale sivule izindlu zokukhonzela for ukuhlanganyela ngamasonto. Siyathemba lokho kuzokwenzeka maduzane, kodwa okwamanje asikakavuli ukuthi sihlanganyele ngamasonto. Kodwa ama-ofisi asevuliwe. Uma udinga umkhuleko noma udinga i-counseling, sicela usithinte kule number ethi 071 630 4488 071 630 4488 ukuze sikwenzele i-appointment ye-counseling.
ungathumela uWhatsApp noma uthumele imessage and sizobuyela kuwena sikwenzele iappointment. Siyathanda ukuthi abazalwane sibasupport ngayo yonke indlela esingakwazi basupporta ngayo kulesi sikhathi. Siyakhuleka zonke izinsuku ngo-6 ntambama ku-Facebook na ku-Instagram live. Asihlangane ngolesithathu ntambama ngo-6 for our midweek meetup ku-Facebook na ku-Instagram live. Uma unombuzo noba udinga umkhuleko, cela usifonele, usi-SMS noma uthumele i-WhatsApp kule number ethi 071 630 4488. Ngiyaphinda futhi 071 630 4488. Sanibonani bazalwane, bengicela nje kafishane ukunigqugquzela enkonzweni yomnikelo. Ngithanda ukufunda incwadi kaMshumayeli Ecclesiastes chapter 11 uverse 1 no verse 2 ofundeka kanje uthi thuma isinkwa sakho ebusweni bamanzi ngokuba uyakusifumana emva kwezinsuku eziningi. Yabela abayisikhombisa nabayishagalombili ngokuba awukwazi okubi okuyakuba semhlabeni. Lithi ngesilungu, cast your bread upon the waters, for you will find it after many days. Give a portion to 7 and also to 8, for you do not know what evil will be on the earth. Bazalwane, ngifisa ukungqugquzela abaningi benu, you've been faithful ngendlela emangalisayo ukuletha ishumi neminikelo endlini kaNkulunkulu nokuba generous nisiza nabanye abantu. I want to encourage you bazalwane ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo lithi izwi lakhe, he is not unjust, akayena umuntu ongalungileyo ukuthi akhohlwe umsebenzi wothando. Konke nikwenzile uNkulunkulu ukubonile, and njengoba nitshalile imbewu even financially embusweni wakhe nakwezinye impilo zabanye abantu, you need to expect lesi sikhathi ukuthi yize kunesomiso kodwa you are going to reap, ngoba lithi iBhayibheli, do not be deceived, ungakhohliswa. Whatsoever a man sows that shall he reap. Lokho akutshalayo umuntu uyakuvuna. So njengabazalwane akade bethembekile ekuletheni ishumi neminikelo endlini kaNkulunkulu, kumele sibe nokulindela ne-expectation kulesi sikhathi ukuthi uNkulunkulu uzokwenza ukuthi imbewu yethu iqhume, sithole i-harvest even ngesikhathi sesomiso. Leli vesi, phonsa isinkwa sakho emanzini uyakusifumana emva kwey'nsuku ey'ningi, and abaningi bethu kade siphonsa isinkwa sethu emanzini, and kumele simthembe uNkulunkulu ukuthi lesi sinkwa ebesisiphonsa emanzini sosifumana emva kwey'nsuku ey'ningi sesiphindaphindiwe. Uyangichaza uverse 2 uthi yabela abayisikhombisa nabawu-8, lithi ngoba awukwazi okubi okuzokwehlela umhlaba, lithi awukwazi okubi okuyakuba semhlabeni. Lokho kusuggest ukuthi ungapheli mandla ekunikeleni nasekupheni, ngoba lithi awukwazi okubi okuzokwehlela emhlabeni. That means ukuthi ngalikathi wabela abanye, ngalikathi upha, ngalikathi unikela, it's a protection for you ngosuku oluzayo lenhlupheko ezokwehla emhlabeni. Leli verse suggest ukuthi labo akade benikeza a portion to 7 to 8 kade bengakhathali ekwenzeni okuhle, benikela, beletha ishumi, besiza, benza konke okusemandleni abo. Lithi iBhayibheli nakulesi sikhathi lapho umhlaba wehlelwe khona okubi nayinhlupheko, uNkulunkulu uzoyikhumbula leyo mnikelo abele idingo zethu. So I want to encourage you ukuthi wazi ukuthi nakulesikhathi uNkulunkulu uzokuvuza ngemnikelo nangeshumi oyilethile in the past, ngembewu esemhlabathini already oyifakile, nangakho konke okuhle okwenzileyo. Akuzukufana kuwena nabangenayo imbewu ngaphansi komhlaba. Efama esitshalile ihamba inesibindi, ayisabi, ngoba iyazi ukuthi khona ekutshalile okuzoqhuma nakuwena empilweni yakho noma kanjani kuzoqhuma. And I want to encourage you ukuthi ungapheli amandla, qhubeka ukuthembeka, qhubeka ukuba generous, qhubeka ukupha nokuletha ishumi zalokho okufumanayo, ngoba nina lithi iBhayibheli uma sitshala ngokukhala siyokuvuna ngentokozo. Kunesikhathi esizayo sokuvuna, akusona isikhathi sokuhlehlela emuva nokuphela amandla, kodwa asiphikelele ekwenzeni okuhle nokwenza intando kaNkulunkulu wethu. Inkosi inibusise. Ama-details okunikela azovela kwi-screen, khona ama-banking details, Absa Bank,
account yebandla kube khona futhi i-code QR code ongayiskena kwi-Zapper ifuna i-app ye-Zapper ungayidownloada very safe uskene ukuze ukwazi ukuletha umnikelo wakho endlini kaNkulunkulu. Inkosi nibusise bazalwane. Amen. Imnikelo neyishumi singayifaka kwi-account yebandla. Account yebandla izovela escreenini kulabo ababukele kodwa futhi nayi sizoyisho. Ibank lethu uAbsa, i-account number ithi 4057509964 u4057509964 siyisho okugcina u4057509964. Kanti futhi uma kukuthi unoZapper i-code yaZapper izovela kwi-screen kanti iyatholakala futhi noma ngasiphi isikhathi einkundleni zokuxhumana uya kwi-page lethu lika Facebook His Church New Germany uzoyithola i-QR code kaZapper ukuze uzokwazi ukuthi unikele ngoZapper. Inkosi nibusise bazalwane nisaletha ishumi nemnikelo endlini kaNkulunkulu. Amen. Sanibonani bazalwane, kuyinjabulo enkulu ukuthi siphinde sihlangane ngalendlela namhlanje ekseni ukuthi sikhonze ndawonye sidumisa uNkulunkulu futhi sizwe izwi lakhe. Namhlanje sizobheka incwadi kaGenesis chapter 16 uverse 13. Ngizothandaza nibe nisawubheka babegameni lenkosi yethu Jesu. Siyabonga kakhulu ngethuba elihle nelimnandi kangaka ukuba sihlangane around itafula lakho ukuthi sidle uNkulunkulu ongcwele izwi lakho. Baba ngiyakhuleka ukuthi uthinte ilona lowo olalele nobukayo namhlanje uNkulunkulu ongcwele. Ngikhulekela ukuthi izwi lakho uliconfirme ngobukhona bakho lona lonke ikhaya nayona yonke impilo elalele noma ebukayo lenkonzo egameni lenkosi yethu Jesu. Moya ongcwele gcwalisa wonke umzalwane wonke umuntu wakho Baba ozobuka lentshumayelo ngomoya wakho oyingcwele uliconfirme izwi lakho enhlizweni zabo zibonakala Nkosi namandla onke kulowo nalowo ngendlela angakaze akwazi ngayo before. Ngikhulekela Baba i-intimacy Baba kanye nawe nokujula kobudlelwane phakathi kwakho nabantwana bakho ukuthi namhlanje kwandiswe. Thatha lelizwi ulisebenzise ngendlela emangalisayo kuleyo naleyo mpilo. Ngicela ungigcobe njengenceki yakho ukushumayela izwi lakho. Wonke umuntu obukayo nolalele makangaphinde afane kodwa kube khona ithelo eyimangalisayo ezovela ngenxa yezwi elishingelwayo namhlanje egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. So bazalwane, namhlanje ngithanda sifunde uGenesis chapter 16 uverse 13. Ngiyathemba niyaphila, sinikhumbule futhi yanithanda kakhulu kodwa siyamthemba uNkulunkulu ukuthi maduzane sophinde sihlanganyele ndawonye. uGenesis 16 verse 13 uthi wamqamba uJehova uHagai lona wamqamba uHaga uJehova owayekhuluma naye igama lokuthi wena unguNkulunkulu obonayo ngokuba wathi imbala ngimbonile ongibonayo na. Ngifuna ukuthi isihloko salomyalezo sithi uNkulunkulu ongibonayo. Kunegama likaNkulunkulu esilibonayo kulombhalo elithi El Rohi, u-El bese kuba u-ROI El Rohi, and lichaza ukuthi the God who sees me, uNkulunkulu ongibonayo. uHaga uhlangana naloNkulunkulu ombonayo ehlane ubalekela uSarai unkosikazi kaAbraham owayemphethe kabuhlungu ngoba ekhulelwe umntwana kaAbraham. Endleleni uhlangana noJehova uqobo lwakhe. Lithi iBhayibheli ingilosi kaNkulunkulu akunasikhathi sokuchaza ukuthi uJesu engakafika emhlabeni kuthi semuntu elisha kwelidala isikhathi esiningi uvela bambize ukuthi uyingilosi kaNkulunkulu kodwa uma kuyena ubonithene noangel ubhalwa ngo-A oyi-capital letters ukutshengisene lona uNkulunkulu. Ngisho nalabo abahlangana naye uma bekhothama bemdumisa akabanqabeli
angeli kanti ingilosi uma umuntu zihlangana naye bese eyakhothama ziyamkhuza ukuthi hayi ungangikhothameli nami ngiyinceku njengawe. So hlangana noNkulunkulu uqobo uJesu ehlane and uthi mase ekhulume naye wamnikeza izithembiso wakhuluma kahle naye athi hayibo ngimbonile ongibonayo wamqamba igama wathi ungu-Elrohi unguNkulunkulu ongibonayo. Namhlanje ngifuna sikhulume ngaye lo uNkulunkulu osibonayo ngamunye ngamunye. Ibandla mangikhuluma ngebandla namhlanje ngizobe ngikhuluma ngokuhlanganyela kwethu njengebandla. Siyazi ibandla akulona indonga kodwa umzalwane nomzalwane uyingxenye yebandla. Ibandla ithina, we are the church. Ibandla libalekile ngendlela emangalisayo kuhambo lwalowo nalowo noNkulunkulu. Sonke saba nobudlelwane thina esindisiwe esinobudlelwane noNkulunkulu. Lobo budlelwane sabuthola through ibandla, noma ngabe kuthiwa abazalwane ababesikhulekela ukuthi sisindiswe noma umzalwane othize oyibandla oyesikhulekela ukuthi sisindiswe noma umuntu wayeshumayela kwinkonzo esangena kuyona safike samukela uJesu noma indlela ezihlukile ibandla elasifica ngalo, kodwa siyaqonda ukuthi ibandla elasiholela ekutheni sibe nobudlelwane noNkulunkulu. Ngaphandle kwebandla mina nawe ngabe asibanga nabo ubudlelwane. Ngisho ngabe kuthiwa wasindiswa uwedwa ekamereni lakho umoya kaNkulunkulu ukhuluma nawe, ngicela ukutshela ukuthi khona owayekukhulekela. Ibandla lali involved ekusindisweni kwakho ngoba sonke sisindiswe through ibandla likaKristu Jesu. Ibandla elasiza ukuthi sibe nobudlelwane noNkulunkulu. Ebandleni siyaqeqeshwa bese siyathunyelwa ezweni. Ebandleni sinobudlelwane omunye nomunye. Ibandla lingumndeni, siyingxenye yalomndeni obizwa ngebandla. Ebandleni siyagqugquzelana, siphushelane emsebenzini emihle. Ngebandla sikwazi ukuthi simazi kangcono uNkulunkulu ngoba ilo nalowo une-expression ehlukile kaNkulunkulu esigainayo kuyona njengabazalwane. uNkulunkulu uyalithanda ibandla noma nokuhlanganyela kwebandla ngendlela emangalisayo. uJesu wafela ibandla, kodwa into engifisa uyazi ukuthi phakathi kwebandla uNkulunkulu uyakubona wena. uKristu wafela ibandla kodwa akafelanga nje ibandla kuphela, wafela wena. Uyakubona as an individual and uJesu wafela wena. Uma ngosuku lwePentecost kusindiswa abantu abawu-3,000, uNkulunkulu wababona bonke bowu-3,000 kodwa wababona nga-1 wayebazi ngamagama ukuthi nayinceke yami uJohn iyasindiswa, nayinceke yami uJames iyasindiswa, nanguMary ezinikela ngoba uNkulunkulu uyasibona and uyasazi nga-1. Ibandla bazalwane ilona elasixhumanisa ukuthi sibe nobudlelwane noNkulunkulu, kodwa ibandla noma ukuhlanganyelwa kwethu njengebandla akuyona leyo i-connection yethu noNkulunkulu. Umuntu nomuntu kumele abe neyakhe i-connection noNkulunkulu. So yebo ibandla lasi-introduce uNkulunkulu, kodwa lokho kwenzeka ukuze mina nawe bese sakha ubudlelwane bethu obu-personal nobu-intimate nobu-individual phakathi kwethu noNkulunkulu. Ibandla elisi-introducile kuyena, and kubalekile bazalwane ukuqonda lokho. Ukuhlanganyela kwethu kumele kusigqugquzele ukuthi siyomfuna kakhulu kunakuqala uNkulunkulu. Ukuhlanganyela kwethu njengebandla kumele kusigqugquzele ukuthi sifune kuba nobudlelwane obujulile noNkulunkulu wethu, sandise i-intimacy nokusondelana noNkulunkulu wethu. We should be inspired bazalwane uma sihlangene sizwe abantu bedumisa uNkulunkulu, sizwe abantu beshumayela. Melokho kusigqugquzela ukuthi hayi nami ngiyafuna ukumbona lo uNkulunkulu okukhulunywa ngaye, noma le aspect kaNkulunkulu bengingakayazi noma bengakayiboni, ngiyafuna ukuyibona nami. Bese siyahamba soyivalela emagumbini ethu simfune usimakade, sakhe ubudlelwane bethu noNkulunkulu. Bese kuthi amandla obudlelwane bethu njengama individuals noNkulunkulu bese kuletha amandla ekuhlanganyeleni kwethu, okuchaza ukuthi bazalwane
akumele ngabe sijahe ukuye esontweni ngesonto ukuze sithole amandla, kodwa kumele ngabe amandla siwathola usuku nosuku ngalenkathi siqinisa ubudlelwane bethu noNkulunkulu. Sithi uma siya ukuyohlanganyela siye sigcwalisiwe emandleni, singayeli ukuthi siyothola amandla noma zama ukudonsa amandla kubefundisi noma amandla kwabanye abantu, kodwa kumele siye already sinamandla. Ithi uma i-worship leader isukuma ukuthi isihole kwindumiso, kungabo ukuthi zama ukulayitha inkuni ezimanzi kodwa isithole sivele sivutha, kuthi uma kuqhamuka ukhuni oluvuthayo luhlala nolunye oluvuthayo nolunye oluvuthayo, kube nomlilo omkhulu oya uNkulunkulu wethu. Ngobani? Ngoba ilona lowo uzitholela uNkulunkulu wakhe egumbeni lakhe ekusithekeleni lapho ongaboni khona abantu. Umtholile uNkulunkulu wakhe, umefika kule ndawo akazelanga nje ukuzogcwaliswa, uzele yebo ukuzoqeqeshwa ukuze aqhubeke nomsebenzi asibezela wona usimakade, kodwa akazile efuna umlilo womunye umuntu ukuthi wokhele phezu kwakhe, kodwa uze already evutha ngoba egumbini lakhe ekusithekeleni already unobudlelwane obunamandla noNkulunkulu wethu. So ilalona lowo udinga ukuba neconnection yakhe epersonal noNkulunkulu esimkhonzayo. Lo uNkulunkulu esimkhonzayo bazalwane, he's a personal God. UNkulunkulu womuntu nomuntu nomuntu, ufuna ubudlelwane nawo wonke ama-individuals, ufuna ubudlelwane nomuntu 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 nomuntu. Yabona nje akasho nje kuphela ukuthi nginguNkulunkulu ka-Israel. Yebo unguNkulunkulu ka-Israel, kodwa umuza ethi kwenye indawo umufunda, in fact ku-Exodus 3 verse 6 lithi uNkulunkulu wathi nginguNkulunkulu kayihlo, uNkulunkulu kaAbraham noNkulunkulu kaIsaka noNkulunkulu kaJakobe. uMose wasesithi ubuso bakhe ngokuba wesaba ukumbheka uNkulunkulu. Ngifisa ubheka ukuthi uNkulunkulu wayengasho athi mina ngiNkulunkulu kayihlo noAbraham noIsaka noJakobe, kodwa akasho kanjalo. Uthi nginguNkulunkulu kayihlo noNkulunkulu kaAbraham noNkulunkulu kaIsaka noNkulunkulu kaJakobe. Wenzani na uNkulunkulu? Ubeka igama lakhe eduze kwalelo nalelo gama, akabathathi nje ababuthe ndawonye athi hayi nginguNkulunkulu wabo bonke, kodwa uthi Mose, ngoba uMose uhlala noNkulunkulu lesikhathi, uthi ngifuna wazi Mose ukuthi nginguNkulunkulu womuntu nomuntu nomuntu, njengoba ngihlangana nawe ingoba ngifuna uba uNkulunkulu kaMose. uNkulunkulu wenza sure bazalwane ukuthi uMose uya-understanda ukuthi Mose udinga ubudlelwane nami obupersonal obusondelene ukuze ukwazi kusho nawe ngesibindi uthi unguNkulunkulu wami. Usho njengoDavide uthi the Lord is my shepherd, uJehova ungumelusi wami. Akayena nje umalusi kaIsrael kodwa ungumalusi wami. Kumele lento bazalwane ibe personal, kube ngeyakho. Sinethuba elimangalisayo ukuthi simpersonalize uNkulunkulu abe nguNkulunkulu kaMondli. Akuchaza akasayena uNkulunkulu womhlaba wonke noma weSouth Africa noma we-His Church, kodwa futhi unguNkulunkulu kaMondli. Ngifuna ukumazi mina personally, ngisho njengoPaul ngithi that I might know him, ukuba ngimazi namandla ovuko lakhe. Ngifuna ukumazi ngibe nobudlelwane mina naye obusondelene nobupersonali. Khona umfundisi omngani wami othanda ukusho into engithandayo athi uNkulunkulu akanabo abazukulu. Ngisho wena ungasindiswa kushumayela mina, akuchazi ukuthi uNkulunkulu ubaba wami usewumkhulu wakho. No, uNkulunkulu akanabo abazukulu, unamadodana namadodakazi, ngoba ufuna ubudlelwane obusondelene nobudirect kanye nawe. Wena udinga ukwazi uNkulunkulu, awudingi mina. Udinga ukuthi mina ngik-introduce uNkulunkulu, kodwa wena bese uyayixhumanela ube nobakho ubudlelwane. Ubudlelwane bakho noNkulunkulu abuncikile kumina. Bobabhasopa abafundisi abathi isibuso sakho sikumina nento zakho zikumina. Ubabhasope labo bafundisi ngoba bafuna ukuba ngumxhumanisi phakathi kwakho noNkulunkulu, kodwa lithi iBhayibheli munye uNkulunkulu, muye nomlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu ngumuntu uKristu Jesu, akekho munye. Awudingi omunye umuntu ukuze ube nobudlelwane noNkulunkulu. Ukwazi uqinisa ubudlelwane bakho directly noNkulunkulu, and uNkulunkulu ufuna umazi directly, ube nobudlelwane naye opersonal. Uyindodana mathi wamukela uJesu
njengenkosi nomsindisi uyindodana kaNkulunkulu, uyindodakazi kaNkulunkulu, awuyena umzukulu kaNkulunkulu. uNkulunkulu nje akaboni his church New Germany kodwa ubona wena, bona uSipho, bona uThando, bona noNhlanhla, bona noMbuso, bona uJabulani, ubona wena as an individual. Yakubona Mpumeyo, yakubona noma bekuthiwa uba igama lakho, ubona wena and ukwazi ngegama. Iyangichaza bazalwane into eshiwo nguHagar ngoba uthi ngimbonile ongibonayo. I have seen the one who sees me. Cabanga lesi ikhathi zo Abraham, nginesho ukuthi uHagar wayezizwa engabalekile noma insignificant, kodwa wathola isimanga ukuthi uNkulunkulu kaAbraham unguNkulunkulu obona ngisho yena uHagar ngisho edelelekile, ngisho ephathwe kabi ngumaster wakhe waze wabaleka, kodwa uNkulunkulu uyambona and umazi ngegama. Nathi ngezinye izikhathi kulutho esiqanza uNkulunkulu uyamazi umfundisi wami noma uyambona umfundisi wami noma uyababona osibanibani nosibanibani, kodwa singaqondi ukuthi ubona mina. Kumele ukwazi ukusho kuwena uthi ngimbonile ongibonayo, obona mina, ongaboni kuphela his church New Germany kodwa obona mina, ongaboni kuphela iClermont noma iNew Germany noma iWestville noma iTheku noma iSouth Africa, kodwa obona mina, onendaba nami as an individual, ongaziyo personally. Ngimbonile ongibonayo. Iyangichaza le ndaba bazalwane ngoba uma uyifunda isho ukuthi yena kade vele engibona, akaza amehlo akhe asuke kumina, kodwa mina ima ngimbona, ngimbona okumanje, kodwa yena kade angibona. Ngifuna ukutshela ukuthi uNkulunkulu kade akubona, uyakwazi ungakabi khona emhlabeni. Lithi iBhayibheli ngingakakubumbi eswini sikama wakho ngakwazi, ngakubeka ukuthi ube wokuthize, ngoba uNkulunkulu uyakubona, akaza ngakuboni, amehlo akhe awakaza asuke kuwe, ngoba uNkulunkulu uyakubona and ufuna ubudlelwane obupersonal kanye nawe njengomntwana wakhe. Uyaphila namhlanje ngoba uNkulunkulu uyakubona, ulapho ukhona namhlanje ngoba uNkulunkulu uyakubona. Ngizogqugquzela namhlanje ukuthi mbone lokubonayo, mbone lokubonayo, ubone ukuthi impilo yami konke okuhle. Lithi iBhayibheli zonke izipho ezinhle nezipheleleyo zivela kuNkulunkulu, ubaba wokukhanya okuye kungekho ngisho ithunzi lokuphenduka. Azi ukuthi uNkulunkulu uyakubona nokuthi ugcinile noma uyaphila noma ukhona, ingoba umile kulomusa waNkulunkulu wethu okubonayo. Oh hallelujah. So uNkulunkulu uyakubona. Sidinga nje ukuthi every once in a while bazalwane siphakamisa amehlo. uNkulunkulu ngiyazi ukuthi bekuwena lowo, khona izinto ezenzakalayo empilweni zethu esidinga ukusho khona ngiyakubona njalo uNkulunkulu ukuthi uyangibona. Bengeke kuze kuhambe kahle kanjena, noma bengeke izisolveke lenkinga kanjena, noma bengeke ngize ngivikeleke ngalolu hlobo, noma bengeke kwenze kanje ngaphandle kwakho. Ngiyakubona wena ongibonayo, ingoba uyangibona futhi uyangikhumbula, ingakho kukhona okuhle empilweni yami. Uma sifunda bazalwane incwadi kaLuke chapter 19 uverse 1 kuya ku9, sifunda indaba emangalisayo, indaba kaZakewu. Lithi iBhayibheli uJesu wayedlula endaweni yaseJerikho, kukhona khona umthelisi ogama lakhe linguZakewu, kodwa uZakewu kwakuyindoda emfishane, kodwa yize ayemfishane enhlizweni yakhe wayinenjongo. Injongo yakhe kwaukuthi ngifuna ukumbona uNkulunkulu, ngifuna ukumbona uJesu. Lithi iBhayibheli ngoba wayemfishane kwamele agibele esiphambanweni ukuze agibele esihlahleni ukuze akwazi ukumbona uJesu. Isihlahla eBhayibhelini siyisymbol bazalwane yesiphambano. So uma uZakewu egibela esihlahleni, symbolically ugibela kwisiphambano, uthi ngifuna ukumbona uJesu, ngoba indlela yokuthi simbone uNkulunkulu is only through isiphambano. Isiphambano esengithi thina abantu abanesono, thina abantu basemhlabeni sikwazi ukubona uNkulunkulu, kwenzeka lokho kuphela ngesiphambano. Uthi uyagibela esiphambanweni ngoba uthini? Uthi I want to
see him, ngifuna ukumbona. Liqaphe leligama lokumbona lithi iBhayibheli uthe umesondela uJesu endaweni lapho ayekhona uZakewu wambona, ngoba lo bazalwane esimbonayo noma thina ke siyaphuza ukumbona kanti yena ubesibona all along. Uyathola ukuthi kanti lo engifuna ukumbona yena kade wangibona. Ungazi ngisho nangegama, umbiza ngegama uthi Zakewu ehla ngoba namhlanje kumele ngingenise endlini yakho, ngoba uNkulunkulu wethu bazalwane uyasibona, uyasazi ngamunye ngamunye. Njengoba abiza uZakewu ngegama, na ukubiza ngegama uyakwazi uNkulunkulu, and ufuna ukuthi nawe umazi ube nobudlelwane naye obusondelene ngendlela emangalisayo bazalwane. Njengoba uJesu athi kuZakewu ethi namhlanje ngifuna ukungenisa kwakho, ngifuna ukukutshela mntana sekhaya, ngifuna ukutshela mzalwane wami ukuthi uNkulunkulu usho njalo nakuwe, uthi ngifuna ukungenisa kwakho. Ufuna ungena emakhaya ethu, siyazi ukuthi ayivisizile lockdown ngoba uJesu kwazi ukunyathela angene emagcekeni esekhaya ethu. Kodwa hayi lokho kuphela, mhlazane wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, awumshiyanga kwi-altar lapho wamamukela khona, awumshiyanga lapho owakhula khona umkhuleko wokunikela impilo yakho kuyena. Kodwa uJesu ngelo langa wathi, lalela ke mntanami, namhlanje ngifuna ukungenisa kwakho, hayi nje kwakho endongeni zakwakho, kodwa ngifuna ukungena ngihlale ngaphakathi kwakho. Kusukela ngalo mzuzu uJesu usenguKristu okuwena, ithemba lenkazimulo. Is Christ in you, the hope of glory. Ngalo langa umamukela wathi noma ikuphi lapho yakhona sengizohamba nawe, angeke ube sendaweni lapho mina ngekho khona. Makukhona wena kukhona mina, ngizoba nawe ngezikhathi zonke, angeke ngikushiye, angeke ngikuyekelele, ngoba sengizohlala ngaphakathi kwakho. Ngalenkathi bukani bazalwane ukuthi ngalenkathi uJesu engena endlini kaZakewu, lithi iBhayibheli bahlala baba nedili, badla, baba nobudlelwane obu-intimate nobu-personal, ngoba ukudla ndawonye nokungena emzini womuntu ukhuluma ngobudlelwane, nge-relationship, ba-relate, baba nalobudlelwane obu-intimate nobu-personal. Ngaleso sikhathi waseke eyasukuma uZakewu wathi, Nkosi, njengamanje nginikela ngengxenye, ngohafu wengcebo yami nginikelela abampofu, kanti futhi uma khona engimrobhile noma engimphangile ngizomphiniselela kuphindwe kane. Yini enzakalayo lana? Uyabona ukuthi ubudlelwane obupersonal noNkulunkulu kuholela ekutheni kube nenguquko empilweni yomuntu. UJesu ngiyathemba wayengakhulumanga ngalokho ukuthi wena urobha abantu, wayengakhulumanga ngokuthi ngifuna uphe abampofu, wayerelate nje enobudlelwane naye uZakewu. uZakewu wayisukumela yena wathi, Nkosi, ngiyakubona ukuthi uyinkosi and konke enzakalayo ngaphakathi kwami ngalenkathi ngixhumana nawe kunomangaliso owenzakayo, nakhe engizokwenza. Ngoba ubudlelwane noNkulunkulu, ukurelate naye on a personal level, ikhona okuletha inguquko empilweni zethu. Abanye kade bezama ukuguquka ngawethu amandla, kade sithi hayi ngiyanquma manje, angeke ngiphinde ngikwenza ukuthi, ngiyanquma ngizokwenza ukuthi nokuthi, kodwa time and time again uthola ukuthi akwenzeki lokho, noma wenza ngendlela ephambene nalokho kade ukunqumile ngoba uzama ukwenza ngamandla akho. Kodwa inguquko yempilo bazalwane yenzeka ngalenkathi siba nobudlelwane, sichitha isikhathi noJesu ohlala ngaphakathi kwethu, sichitha isikhathi ezwini lakhe lisiguqula izwi lakho, sichitha isikhathi bazalwane ukuthi sikhuleke, sakhe ubudlelwane noNkulunkulu, sikhulume naye. Yilapho kwenzeka khona inguquko empilweni yomuntu, that is empowered by amandla
ngamandla kamoya oyingcwele uzake wayiphendukela yena. Lithi iBhayibheli bazalwane kwabaseKorinte besibili uchapter 3 uverse 18 uthi kepha thina sonke esibuka ngobuso obambuliwe inkazimulo yenkosi njengasesibukweni siyaguqulwa, we are being transformed sibe njengalo mfanekiso ngokuya enkazimulweni njengalokhu kumi ngenkosi engumoya. So all of us who have had that veil removed can see and reflect the glory of the Lord, and the Lord who is spirit makes us more and more like him as we are changed into his glorious image. So ngale ngathi sichitha isikhathi noNkulunkulu, ngale nkathi siqinisa ubudlelwane bethu noJesu, siyaguquka bazalwane ekutheni sifane naye. Ngihlale ngilikhotha leli verse elithi akakabonakali esiyoba yikho, lithi manje singabantwana bakaNkulunkulu kodwa akakabonakali esiyoba yikho, kodwa nakhe sikwaziyo ukuthi mhlazane ebonakaliswa uJesu siyofana naye ngoba sombona ngokupheleleyo, okuchaza ukuthi the more simbona yena is the more siguqulwa ukuthi sifaniswe kanye naye. Ngithanda into yabhalwa omunye umbhali wathi ngesilungu, the Christian walk is easy, your only responsibility is to stay connected to Jesus. Wathi uhambo lobuKristu lulula wena nje okukuwena nomsebenzi wakho ukuthi uhlezi une connection strong noJesu. Ubobheka ukuthi empilweni yakho izinto zonakala uma ke kwaxeka iconnection yakho noJesu, uyithole usuwela ezintweni obuyitshela ukuthi usuyinqobile. Thina sinqoba uma si connected. Uthi uJesu mina ngingumvini owona nina ningamagatsha. Uthi ngaphandle kwami angeke nithele izithelo. Uthi hlalani kimi nami ngihlale kini nezwi lami lihlale kini. Yilapho esinamandla khona uma sihlala bazalwane si connected. Uyabona ukuthi ixuku ezayihamba noJesu azange zezimbone uJesu. Lithi iBhayibheli ixuku zabona lokhu ukuthi uJesu uyongenisa endlini kaZakewu, zathi hawu uyoba yisivakashi endlini yesoni ngoba yize babehamba naye uJesu kodwa babengamboni uJesu, babengenayo i-relationship epersonal noJesu. Bazalwane ngabhlungu ukuthi siye esontweni njalo ngesonto sibalwe kanye nabazalwane kodwa singabi nabo ubudlelwane bethu obuqinileyo noNkulunkulu wethu. Lesikhathi se-lockdown senze sabona kade ishinyelwa lento ishiwo ukuthi awukwazi ukuthi ubudlelwane bakho buncike kumfundisi wakho noma kwabanye abazalwane. Ilowo nalowo kumele abe nobudlelwane bakhe noNkulunkulu wakhe. Ngicela ukunitshela nje abakhonza nathi bayazi le ndaba ukuthi unkosikazi wami uThobani ngimazi ngoZiphora oyi-worship leader yala ekhaya. uZiphora wangi-introduce kuThobani kodwa uThobani manje unkosikazi wami. Ubudlelwane bami noThobani akwazi ukuncika kuZiphora, angikwazi ukuvaya kuZiphora uma ngifuna ukuya kuThobani ngoba yize uZiphora azuThobani isikhathi eside kunami kodwa akanabo ubudlelwane mina enginabo noThobani. Unobudlelwane bakhe noThobani nami nginobudlelwane bami noThobani, and mina senginobudlelwane obu-intimate kakhulu ukudlula yena noThobani. Ngobani? Ngoba I've pursued ubudlelwane bami naye uThobani okungamfaki uZiphora. Ngiyambonga uZiphora ukuthi wangisiza wangixhumanisa nonkosikazi wami kodwa ubudlelwane bami nonkosikazi wami akwazi ukuncika kuZiphora. Nathi khona abantu abasi-introduce kuNkulunkulu kodwa ubudlelwane bethu noNkulunkulu akwazi ukuncika kulabo bantu. uNkulunkulu ufuna sibe nobudlelwane obuqinileyo naye directly bazalwane. So ngizothi nje namhlanje uNkulunkulu igama lakhe linye uElrohi, unguNkulunkulu okubonayo. uNkulunkulu uyakubona mntana sekhaya. Ngenzeka ukuthi ngenxa yezimo uyambona babona abanye kodwa ubona ukuthi uyakubona wena. Ngifuna ukutshela uyakubona uNkulunkulu. Ukwazi ngegama Mbali, ukwazi ngegama Sipho, ukwazi ngegama Mondli, ukwazi ngegama Nombuso, ukwazi ngegama ngabe kuthiwa ubani igama lakho. Uyakubona uNkulunkulu and ukwazi ngegama mbone
okubonayo. Mhlambe khona okhona la phakathi kwethu ongasindisiwe, awukazi umamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, kodwa ngicela ukutshela ukuthi mhlazane wamukela uJesu uthi uma ubheke emuva ubone ukuthi ukhona okade ngibona sonke lesikhathi, ngabe kade ngashabalala, ngabe kade kwaphela ngami, noma ngisakhona ngisamile ingoba kukhona lo uNkulunkulu ongibonayo. Ngicela ukusikhulekela abazalwane ukuthi uNkulunkulu akhanyise amehlo akhe phezu kwakhe, simbone lo osibonayo, simnikeze udumo ngakho konke akwenzayo empilweni zethu. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu, naba abantwana bakho banikela kuwe ngamunye ngamunye. Ngiyabonga ukuthi phezu kwaleyo naleyo mpilo ungu-El Rohi, unguNkulunkulu obabonayo abantwana bakho. Awusiye nje uNkulunkulu wezizwe nama-group abantu namabandla ahlangene, kodwa uNkulunkulu womuntu nomuntu nomuntu. Ngiyakhuleka ukuthi wonke umuntu olalele nobukayo abe nobudlelwane opersonal nawe, amazi uNkulunkulu ombonayo nomgcinile kwaze kwabala. Baba, qinisa, ngiyakhuleka abantwana bakho, uqinisa ubudlelwane bakho nabo, ubasondeze kuwe. Ngikhulekela ubudlelwane obusondelene nobu-intimate phakathi kwakho nabantwana bakho ngamunye ngamunye. Babusise uNkulunkulu ongcwele ngobudlelwane nawe kanye nobukhona bakho, akukho okudlula lokho. I pray ukuthi abantwana bakho bakubone uNkulunkulu wabo, wena obabonayo. Ngiyababusisa Baba, ngithi the Lord bless you and keep you. The Lord cause his face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn his face toward you and give you peace in Jesus' mighty name. Sengicela ukukhulekela lo othi mfundisi angikaze ngimamukela uJesu ukuthi abe inkosi yami. Ngiyabona ubufakazi bokuthi impela khona ongibonayo, ukhona ongisizayo, ukhona ongivikelayo, ingakho namanje ngisekhona noma ngisamile noma kungunakalanga ngendlela okumele ngabe bengimele konakele ngayo. Ngisho konakele kodwa yabona ukuthi khona isandla esikuvikele kwangonakala completely. Ungakazi mamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho, chaza zonke izono zakho usayithwele wena, ziphezulu kwekhanda lakho. Udinga ukwamukela uJesu ukuze izono zakho zibeke phezu kwaJesu esiphambanweni saseCalvary, ahlanzwe amacala akho, zihlanzwe izono zakho. Ungabusaba nje umuntu kaNkulunkulu, kodwa ube umntwana kaNkulunkulu, ube nobudlelwane lobe sikhuluma ngabo obupersonal noNkulunkulu. Makuwena ungakazi mamukela uJesu noma ukwamamukela kodwa uyazi neuphambukile endleleni, udinga uzibuyisela, cela ukhuleke kanye nami ibandla abazalwane onabo bazokulekelela. Usho lo mkhuleko uthi, uNkulunkulu Baba, egameni lika Jesu ngiyabonga kakhulu ngezwi lakho. Ngiyabonga ukuthi wena ufuna ukuba nobudlelwane obupersonal nami. Ngiyabonga ukuthi uyangithanda, indlela ongithanda ngayo wayidela yakhe indodana, wayinikela ngenxa yami, ingenasono, yafele zami izono. Ngiyavuma ukuthi ngingumoni, kepha namhlanje ngiyaphenduka. Cela ungithethelele zonke izono kanye neziphambeko zami, ungihlanze, ungihlambulule kukhona konke ukungalungi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi wena Jesu wangifela, ubaba wakuvusa ngosuku lwesithathu. Ngiyayivuma ngomlomo wami ukuthi wena Jesu uyinkosi. Ngiyayivula inhliziyo yami, Nkosi Jesu, ngena ubuse, ube uNkulunkulu wempilo yami, egameni lika Jesu, amen. Uma ukhuleke lo mkhuleko, ngifisa ukuthi congratulations kuwena, uthathe isinqumo esinamandla kunazo zonke inqumo ongayithatha empilweni. Ukugqugquzela ukuthi everyday funda iBhayibheli, izwi likaNkulunkulu, incwadi le ayibhalele wena uNkulunkulu kuze ikhole kulolu hambo olukhethileyo. Everyday thandaza egameni lenkosi yakho uJesu, uthandaze kuBaba. Baba, egameni lika Jesu umuthandaza ngoba ubaba wakho enobudlelwane ebukhula ngokuthi kube khona ukuxhumana, i-communication phakathi kwabantu abanobudlelwane. So ukhuluma nobaba wakho everyday, hayi nje kuseni kuphela, hayi mhlawumbe usegumbini lakho kuphela, u-driver, useteksini, uwalker, useshaweni, ugeza, usemsebenzini, ufuna ukukhuluma naye ngaso sonke isikhathi. Umoya engcwele usungaphakathi kwakho njengamanje, uhamba nawe, umbuze ngenze njani lesi simo, ngisize ngiyongena kwi-meeting,
involve kuyona yonke impilo yakho uNkulunkulu. Uma sekuvuliwe einkonzweni thola ibandla elishumela uJesu osindisayo, ube ingxenye yalelo bandla ukuze ukhule kulolu hambo. Alukho ukhuni olukwazi ukuvutha lulodwa, kodwa masihlangana siba ngumlilo omangalisayo. Ukhethe kahle. Inkosi ikubusise. Siyacela ukuthi usazise ukuthi uthathe lesinqumo ngokusimessage noma usWhatsApp kwinamba ethi 071 630 4488 071 630 4488. Siyabonga kakhulu bazalwane, inkosi inibusise. Ningakhohlwa sesokhuleka ngo6 ntambama zonke insuku ku Facebook live. So asibonane emkhulekweni ngo6 ntambama njalo ku Facebook live, and then sobonana futhi ngesonto elizayo. Inkosi inibusise, siyanithanda, siyanikhumbula, maduzane sohlangana futhi ndawonye. Inkosi inibusise. Amen. Siyabonga ukuthi ube yingxenye yalendlela entsha yokwenza inkonzo. Ube nesonto elimnandi.